Sanibonani. Niyaphila? Ah, ke ngipolitike, ngiyapolitika ke manje. Kodwa akupolitiki mina bafowethu. Kodwa nje ake ngikhulume ipolitiki. Ke ngiphume kwezokholo kancane ngoba angithi ngisezweni vele lase South Africa noma lase Africa elinepolitiki eningi. Ake nilaleleke. Amazwi kababa la ubani u-OR Tambo. Oliver the Reginald Tambo. Nizwa ukuthi uthini? Uthi i-ANC e-corrupt iyoba corrupt ukudlula amabhunu la ayesicindezele. I-ANC e-corrupt iyoba corrupt ukudlula abacindezeli, ukudlula ontamo olukhuni. Nani niyazibonela-ke ukuthi wayeqinisile ubaba u-Oliver Tambo. Lana alandelayo amazwi kababa uNelson Mandela. Uma ngabe i-ANC, uma ngabe umbutho kaKhongolose wenza kini okwakwenziwa kini amabhunu, uhulumeni wamabhunu, uma ngabe i-ANC, uhulumeni we-ANC ekwenza lokho kini, nani anophenduka nenze kuhulumeni kaKhongolose lokhu enanikwenza kuhulumeni wamabhunu. Amazwi layo kababa uNelson Rholihlahla Mandela. Amazwi kababa uChris Hani uthi into engiyesabayo kulabantu laba abathi bayalwa, balwela izwe ukuthi malibuye, balwela inkululeko. Into engiyesabayo kubo ukuthi ngalelo langa lelo kufanele kuba kufanele ukuthi inkululeko ifikile, bona beyobe beshintsha ama-Mercedes elandelana, bethatha umcebo bewugodla kuba umcebo wabo, sebekhohliwe yilaba akade bebalwela ukuthi baphume emajele lade beboshwe khona, sebegweva nomcebo sekuwumcebo wabo kuphela, sebekhohliwe abantu bezwe labo abakade bethi bayalwela. Bezi-enricha bona kuphela. Amazwi kababa uChris Hani layo. Amazwi kababa uSamora Machel. Uma ngabe amazwe ase-Europe bekuncoma wena njengomholi e-Afrika ukuthi ulihola kahle izwe lakho, ubozinuka amakhwapha uzibheke ukuthi ngempela ngempela kuyiqiniso kangakanani leyo nto leyo. Abantu bakho obaholayo bajabulile yini ngobuholi bakho? Uma nje uzwa amazwe aphesheya ekuncoma wena njengomholi e-Afrika ukuthi uliphethe kahle izwe lakho, woyinuka amakhwapha ubheke ukuthi ngempela ngempela kuyiqiniso kangakanani lokho, noma basuke nje bekubhuqa. Amazwi kababa uSamora Machel. Amazwi kababa uJomo Kenyatta. Basinikeza amaBhayibheli, mabeqeda bathi asivale amehlo sikhuleke. Lesikhathi thina sivala amehlo sikhuleka, bona basayinelana bagxivizelana izivumelwano ukuthi thina siyavuma ukubanikeza umhlaba wethu kanye nawo wonke umcebo wethu wase-Afrika. Uma bethandaza bona bathi uJehova ungumelusi wami, angiyikweswela. Besho ngento ekungeyona eyabo. Kodwa thina bathi thina masithandaza asithi Baba wethu osezulwini. Kodwa bona mabethandaza bathini? The Lord is my shepherd, I shall not want. Lesikhathi thina sivula amehlo, uhambile umhlaba wethu, Uhambile umnotho we-Elkhabhuleni, thina sisele namabhayibheli ezandleni. Vuka Daki, vuka ma-Afrika. Ngiyabonga. Bengisika nje elijikayo, kodwa ney'ndlebe zokuzwa uzwile. Angibonge.